Bungazi ukuthi emakasana sikhipha kanjena. Bungazi ukuthi emakasana sikhipha kaso. Bungazi ukuthi emakasana sikhipha kanjena. Bungazi ukuthi emakasana sikhipha kaso. Ha. Bafethu yanibingelela bafethu. Impumalanga, intshonalanga, iningizimu nenyakatho bafethu. I just hope nje ni sharp niyaphila ni right. Nami kanjalo ni right ngiyaphila. Bafethu ngizona introducela i-show entsha. Our very new show ebizwa ngokuthi sikwenza yabo sikleza kogwansile. Lapho sikhuluma khona indaba zamasiko, amaciko, ukulapha nokulashwa ngendabuko njalo njalo. What is the isintu? Ngiphinde ngibe ne-show entsha ethi Get Along with Sports. Lapho senithulela ezemidlalo ke lapho. Sinithulela ezemidlalo bafethu. Bese kuba ezishisayo ke news shothi eyitrendayo. Simlethela indaba esuke itrenda ngaso sikhathi leso. Makukhona indaba eyitrendayo ngisimlethela zona. So ngiyanicela bafethu ukuthi ni support le channel. It's MD Media on Facebook, TikTok, YouTube. It's MD Media. MD Media. Yayibona? MD Media. So yeah, MD Media.